Kodwa indaba enkulu ngicela ukuba ngiqale la. Ngikhulume ngoBhombela. Amazwi athembisa wona uBhombela. uBhombela uthi ekhuluma nabantwana bakaNkulunkulu ababekhona. Uthi bantwana abanhliziyo ngizohamba ngishintshe ibhantshi. Uthi ngiyosithela ngale kweqhumu, uthi ngiyaqhamuka sengibhunge lisha. Uthi ngiyawubuya abantwana abanhliziyo. Ngiyawubuya sengibhunge lisha. Ngiyawubuya ukuze ningibone, ngiyawubuya enkosini yesihlanu kuyobuya kuyimi uqobo. Ngiyobuya ngame ngeenyawo. Phezu kwalomhlaba uNkulunkulu angithumele kuwo. Lithi ikhehla lakangema eMkhayidini ngo-2011 kuMeyi. Lithi shozi ngithi mina mkhulu, lithi angiyange ebuhleni. Bengaphilile kahle. Bengazizwa kahle empilweni. Ngakho ke ngangayi ebuhleni. Kodwa ngifuna ukubona inkosi ehlezi esihlalweni. Ngoba uBhombela wasiyaleza. Wathi uyobuya enkosini yesihlanu. uBhombela ke mfana kaShozi kangimzwanga ngendaba, ngambona ngahamba naye ngakhida naye ngakwenza konke nje naye, wavalelisa kithi waqeda. Sadunyela amakhanda sangazi uNkulunkulu mevalelisa kanje ethi yobuya enkosini yesihlanu kuyobe kunjani, kuyobe konakelephi emhlabeni. Ethi ehlala kangema ngifuna ukumbona ngoba ngiyamazi. Kwaba uLwesibili, kwaba uLwesithathu, kwaba uLwesine. Laphuma unyazi lwezulu lahlala phambi kwesihlahla somkhuhlu egibisela phambi kwendlu kababa. Basebeza amakholwa ezozibika kuye. Ngoba indaba lapha ekhaya ithi zibike kuye. Wena nzalo kadingana nosenza ngakhona ithi umkhulu usefikile. Bafika abangcwele bazibika kuye. Lithi ke leli khehla limngemumva la lingaguqile. Lithi ngifuna ukumbona kahle. Makuye eNpombela ngimbona uye uqobo lwakhe. Lithi yabona ke sengimbonile uye. Zonke impawu ziuye. Ulaka uye. Ukuhleka kwakhe akahleki noma kanjani naye wengahleki noma kanjani. Lithi ke leli khehla sengilinde into eyodwa. Sengilinde isabathu balishaye. Ngifuna ukuzwa ukuthi mekhuluma ngoba izuye nakho konke okunye sengikubonile kuye. Sengiyakuye sengiyakonikela. Lamba lanikela lekhehla kuye baba. Unyazi lacela konke licelayo labuya. Lithi ke sengilinde isabatha, lafika isabatha. Lathi ngilinde ukuzwa mehlabele kuyohlabelela yena yini noma kuyohlabelela omunye. Wangena unyazi ethempeleni, lavula inkonzo, lahlabelela. Leli khehla lakhala kwaze kwaphuma inkonzo, lathi namhlanje ngimdala. Okwakhona uBhombela namhlanje ngikubonile ngoba wathi uzobuya enkosini yesihlanu. Ngakho ke eNazaretha uNkulunkulu esimkhonzayo kasimngabazi. uNkulunkulu esimthandazayo kasimngabazi. Okukhulu nakho konke okokuthi ayinto ephilisa umuntu. Yithi inkosi yaManazetha iyanga izulu ilapha ekhaya ebuhleni imphezu kwepulpiti enganakekile engakhiwe njengalama pulpit asekhona awufengefenge amahle. Ithi ngiyafunga bafowethu, ithi ngiyafunga lapha ekhaya kulomuzi engimi kuwo lapha ebuhleni bokuphakama akusophinde echitheke igazi. Futhi lapha ekhaya akekho oyophinde athi uyazi lapha ekhaya. Lapha ekhaya akekho oyophinde achithe igazi. Funa ngeke niphinde nilwe nibanga ubuNazaretha. Lokho enikwenze kuphakameni kumna wethu nikwenzile kwenene. Ngeke kuphinde kuliwe emhlabeni kubangwa ubuNazaretha. Inyanga yezulu isho lapha ekhaya ebuhleni. Sihlezi nonyazi sinethezekile, siyibona izinto ezinhle, amakhosi abusa izizwe zonke zomhlaba sikanye nawo. Induna sikanye nazo. Abafundisi sikanye nabo. Amakholwa nje onke athanda ukuze ebuhleni kuvulelekile ebuhleni ayeza afika athi unyazi luNkulunkulu emhlabeni nasezulwini. uNkulunkulu bonyazi buningi kakhulu futhi siyabona futhi siyabuqonda. uNkulunkulu bonyazi buhle kakhulu empilweni zethu. Inkinga enkulu